uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane babujali, omama bonke, abantu abasha uSunday School egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Salwane ngisukumela nje ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngobaba umpostoli uNsibande. Ngihlale ngimuzwe esho ukuthi ukuyimbongo legitshele thina siye sibone ubaba umpostoli, kanti kahle kahle inkosi uJesu uqobo esuke ikhuluma nomuntu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga uNkulunkulu ke bazalwane ngakwenza empilweni yami usuku nosuku. uJesu Kristu uyinkosi. Kahle kahle ngisukumela nje ukubonga i-item uma kwenziwa i-intercession. Ngibonga kakhulu le item yokukhulekela becebo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga bazalwane, ngingazazi ukuthi nami uNkulunkulu ungithandile. Isuka phi indaba yami yokukhulekelwa kwabecebo? Isuka kanje ngisakhonza la bengikhonza khona singakafiki entabeni. Sikhonza nje kwangena enye insizwa. Le nsizwa yasukuma yafakaza yathi bonke uNkulunkulu yona ibingafuni indaba yokukholwa. iBhayibheli milithatha bilibona nje ekhaya vele lithatha ibheme ngalo. Angibunakanga lobo bufakazi. Ngaze ngezwa umntwana sesihamba ethi mama uyamzwa lo bhuti othi iBhayibheli nobebhema ngalo. Alibonga igama lenkosi uJesu. Inhliziyo yami ibonga uNkulunkulu bazalwane. Akuphelanga isikhathi singakanani lo mzalwane lo. Angazi noma inyanga ezibili zaphela. Waphenduka impela, waphenduka nje wakholwa, washintsha impilo, waye insizwa yami imela nje izitolo, anti emakhaya kube nesitolo nje imela izitolo. Shuthi ngesikhathi etinikela impilo yakhe enkosini uJesu. Washintsha wase eqala nje ukukhombisa ukuhlelela, wasezezokhonza nathi. Mayikhonza nathi shuthi ke ngesikhathi eseyibuyisela enkosini waya komunye umngane wakhe. Lo mngane wakhe bebephila nje la endaweni. Waya landa amakhasethi akhe. Wavele wamhlaba ngome sewashona. Alibonga igama lenkosi. Ngibonga icebo likaNkulunkulu. Ngilibonga ngami ke bazalwane. Ngilibonga ke mina ngokuthi uNkulunkulu ahlale kubaba umpostoli. Le item angiyazi yayenziwe nini, bengakafiki mina entabeni. Kodwa bebekhulekelwa abecela ukuthi abeze ecebeni likaNkulunkulu. Abeze emzini kaJakobe. uJesu Kristu inkosi entabeni yethu kaJehova. Bezofundiswa indlela kaNkulunkulu phila. Alibonga igama lenkosi uJesu. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi angenzele umusa ngisahamba. Athi umhlabeleli ngisahamba. Ngathola insindiso Nkosi uJesu ngibonga wena. Ngibonga umusa kaNkulunkulu bazalwane ukuthi le item uNkulunkulu ayiraise kubaba umpostoli ukuthi abakhululwe emathuneni ukuthi babe kusenziwe intercession bakhulekelwe unyakathi balethe. Alibonga igama lenkosi uJesu. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi angihlelela indawo yokukhonza. Alibonga igama lenkosi yethu uJesu. Ngizothi nje Nkosi uJesu ngiyabonga ukuthi ungithathile wazongibeka emzini kaJakobe. Alibonga igama lenkosi yethu uJesu. Lapho singaphili khona ukuthanda kwethu, lapho singenzi khona intando yethu,
kodwa intando yethu iyaqedwa. Libonge igama lenkosi yethu Jesu. Ukwazi kwethu kuyaqedwa, kodwa uNkulunkulu eqale yawusha impilo yethu. uNkulunkulu anibusise. Ngizothi inkosi uJesu ngiyabonga ukuthi noma sengifikile eGoli uNkulunkulu angenzela umusa ukuthi ngibe neshelter yokukhonza. Libonge igama lenkosi yethu Jesu. Esikumele nje ukubonga umusa kaNkulunkulu ukuthi angihlelele indawo yokukhonza la okwenziwa intando kaNkulunkulu khona, la okungahanjwa Libonge igama lenkosi yethu Jesu nge-experience, kodwa uNkulunkulu silanda silethe emzini kaJakobe ezosizwisa noma ezosifundisa indlela zakhe. Ngiyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu kuyilokho nje kusenhlizweni ukuthi baba ngiyabonga ukuthi ukuba ukhulumanga ngobaba umpostoli ukuthi angibuze mina ngaye ephusheni ngangibona nje ubaba umpostoli engibuza ukuthi angikhozi yini. Nange sengi-invite athi woza siyakhonza, kanti ungibizele entabeni yendlu kaJehova ngazi. Ngibonga inkosi uJesu ngoba mina ngangiyibonela ubaba umpostoli, kodwa kahle kwakuNkulunkulu uJesu Kristu ekhuluma nami uqobo. Ngiyambonga bazalwane lobo ubufakazi bami. Inkosi uJesu ngiyabonga ukuthi ungithathe ungilethe la uzongifundisa indlela zakho. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.